Lesi isiqephu seshumi nesishiyagalombili. Isikhathi sasemini yasekuseni, ilanga seliqalile ukuyiveza ukushisa kwalo. Lana-ke isedolobheni, kude buduze nedolobha kukhona isakhiwo esikhulu yefemu eyakha osofa, okunomsindo wabantu bememeza, abanye bayixokozelela nje kanti abanye babanga umsindo ngemishini eyahlukahlukene. Yilona lo umatasatasa wenza umsebenzi wakhe. Abanye bathunga izindwangu, abanye banamathisela izipontshi, kuthi abanye baphethe imishini othile bahlanganisa amaplanga, kuthi abanye bona banqamula amaplanga ngomshini othile wakhona. Agoba uSibusiso, aqoqa amaplanga, awabale, ebese wenza abembondela, awahlanganise, ebese wabutha, ahambe njalo ngenhlonipho elokhu ecela ukudlula. Kuyabonakala kuyisebenza ukuthi zimkhonze kakhulu uSibusiso, ubona ngendlela ezikhuluma naye ngaye, futhi naye akayixwayile, ubuye eshaye namancoko bahleke bonke. Aqhubeke nendlela yakhe aziyofika etafuleni asebenzela kulona uSibusiso, abeka amaplanga akhe kahle, ebese awahlanganisa, athathe umshini okhipha ipikili awahlanganise kube isikwele, adlulisele kwinsiza yokufika eseduze kwakhe, yona yamukele, ebese naye exhuma amaplanga athile, ebese idlulisa inikeze omunye. Ehhovisi kuphume ubaba othile othe uqina, ahambe njalo aqonde kuSibusiso. Nesibusiso, aphendule ikhanda uSibusiso. Ndona, bakubizile laphana nehhovisi. Ambuka uSibusiso. Bangibizile nini? Bakubizile manje, wena bakubiza nehhovisi. Bangibiza manje. Wena Sibusiso ufuna kudlala. Bakubiza manje. Engabe ngenzeni? Bayasho ukuthi ngenzeni? Hayi wena hamba ye lapha nePrudence uyena yefuna newena, wena hamba ke wena uye khona. Limuthi heqe uvalo uSibusiso. Mningi imicabango esekhanda likaSibusiso, yonke lemicabango eminye yayo iyathusa. Useze waba nesifuthefuthe ezinye seyiphuma ngeziqu zoboya. Akhulumele phansi. Baba, nakho ngifike lokwesaba. Nakho ngixinwa imicabango eminingi ekhanda lami. Ngicela ungisize baba. Ngicela ungisize baba, ngiyacela. Kube sengathi ukhumbula okuthile uSibusiso. Baba, wena uthezwini lakho inhliziyo zethu mayingakhathazeki. Wathi wena masikholo wena. Waphinde wathi asiphonse zonke inkathazeko zethu kuwe. Njengamanje baba, mina ngenze njalo kuwena. Aqaphela ukuthi usephambi kwehhovisi. Avula isicabha angene. Sibusiso Ndlovu. Yebo sisi. Usino 3 weeks usebenza la ekhaya ngithi. Yebo sisi. Ushivashi uyawuncoma kakhulu umsebenzi wakho. Uyamazi ke akayeni umuntu okhonza ukuncoma lwana. Manje ke ubethi angikuregister ngikwenze ifingerprint yokuclocka. Ngakho ke ngizocela ukuthi kusasa noma ngomsombuluko ungiphathele ibank statement yakho, icopy ID ne proof of resident. Ebese ke ngiyakuregister ke. Indaba phela mina bengithi uzojabula. Yazi abanye la ekhaya ba register sekulethu, uthola ukuthi umuntu useno 6-7 months esebenza la ekhaya kodwa engaregistiwe. Buka wena uno 3 weeks nje kuphela. Sisi wami akukhona lokho. Inkinga ukuthi iID anginayo. Awunayo? Awunayo kanjani? Noma mhla simpu ngangare? Cha bo sisi wami anginjalo. Empeleni nje izinto zami zalahleka kuzube manje angakayitholi. Manje bengithi mhla simpe uma ngithola ithuba ngizohamba ngoqala phansi ngokwenza nje konke kakhulukazi iID. Manje isona isikhathi bengakasitholi. Inkinga ke le. Manje sokwenza njani? Angazi sisi wami. Noma kushuthi akunankinga, mina ngingaqhubeka ngisebenze, ningangiregistanga, akunankinga nje ngizoqhubeka. Imake akukahle, ngiyabuya ngisawukhuluma noShivash. Asukume aqonde kwelinye igumbi. Phakathi okukhona khona uShivash umphathi wefemu. Angene ebese vala isicabha. Asala akhulumele phansi uSibusiso. Baba,
uyazi ngene umuntu okhonza ukubalisa nokukhononda, kodwa uSibusiso imoshile impilo yami. Kulungile, ngiyazi wena baba ukhona, futhi ungashintsha sonke lesimo. Ngisho njengoJobe, ngiyazi ungenza konke lingevinjwe umuntu icebo lakhe. Ubengakaqedi ukuthandaza uSibusiso ngesikhathi kuvuleka isicapha. Sibusiso, yebo sisi. Hayi cha, wena unenhlahla. Yazi unenhlahla. Kanjani manje? Uyayazi ngithi ID number yakho ngekhanda? Ya, ngiyayazi. Lalela-ke, uShivashi uthi nginikeze yona ngikuregister, then yena-ke unekhadi lasebank angalisebenzisi. Uthe lelo khadi uzolithatha akunikeze lona wena, okusho ukuthi wena kusasa uzoqhubeka uhole ngemvilophu, ebese kuthi ngiyalela sonto lela ngesonto elizayo sizobe sesikufakela ekhadini kaShivashi leli lizobe selisetshenziswa wena. uSibusiso ezwe kubila ngaphakathi kuyena, kube sengathi khona into eyenzakalayo. Amamatheke, afikelwe izinyembezi, acwayize kwehla unyembezo olodwa. Kusenjalo kuvuleke isicabha, kuqhamuke ingwevu yekhehla indiya. Sibusiso, mina thandile wena yenza umsebenzi muhle, nanti le khadi ka wena, don't disappoint me, okay, do the like a job. Ngokusheshsha uSibusiso aqonde kuShivashi, akhothame kuye, amukele ikhadi ebese yabonga anconcoze.